Sizokhuluma nge-best male maskande njengamanje siyakuyona le category. Kodwa ke okuyibona abazosithulela uyazazi idudla zegame. Izinja zegame. Ha, uyawazi bebethi next best bathini? Next better man angithi ubani lo njalo? Ubani loyo? Niyawazi ama team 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 angikwazi ukushaya lezi. Niyamazi niyamazi lo ka Babes, ubani lo ka Babes? Usuka hamba nobani uMampintsha? Nazo, nazo, okay. Nazo, nazo. Siphethe uElvovo noMampintsha. Sanibonani. Ninjani? Hola hola, okay. Udenja lo weBig Naz ngihamba nawe uThabo Elvovo. Sithe ngesikwazi ukusala kunomcimbi ongako wase KZN. Siyawuhlonipha umculo wesintu thina uyabo. Ingakho sifikile la sazo supporta. Ngibonile kunobhuti lapha ukhulubusa uhleli kamnandi kabona uKhoze FM kuyafiwa akube mnandi akhulume nawe. Awuthi ngicuphe nje njengejongo. And thina sizopresenta the best solo artist. Manje ngisheke, awuthi ngisheke. Best male solo artist. Kosha. Mlwetha Majola. Majota. Ngelovi. Magic Voice. Muzeni. Mroza. Inyoni emhlophe. Ithwasa lekhansela. Bahube. Sigwebo sentambo. Umfana wepiki. Mabutho. Best male solo artist. Yazi uba winile. Yazi lento uhlupha ngani? Yazi uba winile. Wena wasemabala wena, wasemabala. Kuma award wekwaito kuba nabantu basemabala sazi la ukuthi siphethe bani awuthi sheke. Asiyona imabala la or kanjani? Siyikhombe South Coast kodwa ke siyibuyise siyilethe kuMajotha. DVD uMajotha. Jesa. Majota, Majota, Majota. Okay, okay. Ngicabanga uyishintsha lento phela kuzosuka imuncu uMajota le. Okay, nangu yeza. Sibonge kakhulu. Siyadlula siya kwenye icategory. Asazi kwenzana.